Siyabingelela la kufika khona lena channel kaMthandazi Dlamini. Ngiphethe amakhandlela awu4 esizokhuluma ngawo namhlanje. Ngibingelela Swaziland, Botswana, Zimbabwe, South Africa wonke, UK. La kufika khona lena channel. Ngithi ukuba nibusisa nikhanyisa nonke nenibuka la channel, yani nifuna umsebenzi, yani ensey'inkingeni. Kunkulu nikhanyisela, kunkulu nibusisa. Amakhandlela ongaphethe khandlela elibovu ngifuna sikhulele izitha zakho njengamanje. Nabantu abakwenza okuphi nezingozi ehle ifika kuwe namadimoni namaphupha amabi namashwa nabantu abakubhejela into embi empilweni yakho. Sinezimo konke okukhona okuphi ngifisa ukucebe njengamanje le khandlela elibovu. Khandlela eliblue ngifuna sihlanganise izithunywa zakho zikhanyisele sondele kuwe zikudedele. Nekhandlela eliblue mimoya yakho isebenze kahle lethe ukukhanya. Khandlela eliyelo ngifuna sikhulume namadlozi abangasekho emhlabeni abantu abakini, yibo ngifuna senzane nabo njengamanje. Elimhlophe ikhandlela elenhlanhla elempumelo yakho. Noma usejele uyagula ufuna umsebenzi awukwazi ukuhamba unamadimoni awuzwe emadlebeni awubone emehlweni awukhona ukuhamba into elunga empilweni yakho njengamanje yethemba bese uyakholwa ngekubona video kaMthandazi Dlamini bese izinto ziyenzeka sesigodlweni ngumlapho wendabuko ngumthandazi khonza zayona kodwa mina ebandleni la ngikhonza khona ngithi bani bangagceki inkonzo zabanye abantu noma umuntu ukhonza neshembe nesiyoni nesindiswa ngizothi simakeze ebandleni lami ngoba asazi inhlela yakhe ikuphi siyomvayela ukuthi akhonze indlela afunayo kanti impumelo yakhe ikhona khona. Egameni likaJesu uMongcwele na umbukele khona ekhaya sengikhulumile Nkosi amakhosi Nkosi namandla mphephephe ovela mkhwesabeka ngiyamcisa la ekhona khona njengamanje hamba uyofaka iCV uyofuna umsebenzi ufuna lotsholo ufuna kushada ufuna imali mhlawumbe kube inkulu ibhizinisi lakhe belikhulu ibandla lakhe njengamanje ngiyamkhulela egameni likaJesu umuzwa kuba uvuka ungawi futhi ungafi onenkinga esibelethweni onenkinga njengamanje wakhona lebusuku sengikhulekile Nkosi namandla sazulwini ngabe khona ukukhanya egameni lakho phakade. Haleluya. I'm a prophet Mthandazi Dlamini. uNkulunkulu akubusise akukhanyisela. Jehova be nawe. Ngiyandithanda nonke ukwela bakhona emakhaya. Ungathi ukinga nihambela kahle izinto zinikhanyela. Ngithikini yethembani sinakholela konke kuzohamba kahle konke kuzolunga. Inkosi nibusise. Thank you. Ngiyamthanda.